Wena uthembeki uyazazi. After tears kuphi? 4. Bashiyela something. Hayi manje. Bana, chocolate. Imihlobo engaka. Nyaka ematrasini. Uhambele zona lezo njengoba busy manje azodidiza lana sona. Yazi ngifuna ukufaka indoda yami ngekhanda. Uzobuyela ehlathini or abuyele kubo ba umntarabha le. Uyamfuna umphakathi. Anyway, asiphume kulo. Yazi uyangiyanyisa kodwa. Hamba wasiphume. Bese seshashada. Ngani konje? Wena wasasho. Mara hathi give man. Phela la lo ngilethela. Akancane ukuthi makajika ngekona la kafuna. Asidebhele Sarafina. Friend ke sengisho laba bama 2 cm abama tight transparent. Mina labantwana ngibazi ukuthi bafunani. Sengisho ke nabo labantwana abancane sebaphenduka ioil emotweni. Abasakwazi tu ukuhamba ngaphandle kwayo. Mawuthi uyaphenduka ikhehla. Mawuthi uthi ngapha umntana omncane. Angisazi ukuthi kahle kahle bafunani. Hayi mina hayi. Hayi angisazi. Uyabona mina mngani wami. Mina ngiyabala mina. Usho kanje? Whether uyisigogwana or Sarafina sengisho kona ke labo bama 2 cm namanje kule yami indoda kudobe nix Nkosi sibethela lathi khamba. Yabona mina mngani wami ngilahlekisa Yeah. Mame. Singenze so. Asathi indlu yakho ne. Okay. Siyenze i-taxi. Usiyaya hayi super T. Ubani udriver lapho ngoba wena una license? Indodami ngalo. Good girl. Bese wena uyini ke lapho? Ngisithandwa sakhe. Umbuzo njani ngizobhedela. Hayi angisezona unkosi. Uyipassenger. Oh, siyaya. Uyipassenger mngani wami and uyipassenger leli elisho ukuthi lifuna ukiswa kuphi nanoma yini. Yeah. Beside udrive yalthemba ngisho ligibeza njalo ngiyangithola ngikuva kahle uzanazo. Hayi uyangithusa ke phela manje. Can you imagine sethu indoda yakubulala abantu kangaka? Ngani wami yabona namadoda lawo ehlala nawo abuya empini enzima kakhulu eyiningi futhi ngikuva kahle. Kodwa mana ngizokhona ukuhlala uklina nomchini every day. Ngani wami umshini osebenza kahle ufuna ukuoilwa every day. Mawungafuni wena ukuzoilela ama enemy wakhe azokuoilela ke beside. Ungawarisheki. Ioil akunendaba ukuthi buyapi. eIraq, Iran, or Nigeria. Okay. Ngizozama ke mfowethu. Uzami unless awukho ku vacation. Vacation? Yeah. From Earth to Moon. Hayi inkosi yangilahla ke manje. Mngani wami uLouis Armstrong phela indoda eyaya enyangeni yabuya. Lawo wethu amadoda ashaywa i-force of gravity. Yeah. Lama generals wethu sometimes ngalojwayela kwawo igazi awasana nembeza. Usadonsiwe le kwesika Louis Armstrong. Kuthi ufunani phezulu? Awubona uzolimala. Hayi gara. Ay. Yani. Yena ukolota thina. Ngitshela ngale plasma la ebhekelelayo. Lethela bobani? Wasana le battery ahamba ngayo. Ulethelwa bobani? Wasana le laptop esimlezona last week. Singaqalela ukubhemela manje. Sibani. Lo muntu usikoti ibhakethi lenyawuko. Sibani. Lo muntu lona mfethu simkhafile nje. Nokusho ukuthi imgayini ke philise liwa. Hayi. Esamkhulu. Angitsheli ngani.
The boy sisinia kuJobe. uJobe futhi isidonsa ngekhimi lapha. Sina sisinyaka ngakasifiso kuJuju. Mara sithema sivela kanga kamajusi. Ngiyakutshela. Avele uJobe from nowhere esikhaleni. Lena ubone kanjani ukuthi impopile? Cha mfethu uyazi. Simnandi siyasivayela la ngiphethe two clipper namapilisi iPhone. Asho okay simnandi nice ntwana ngiyazi siba happy just like millionaires. Atona uyazi simnandi siyasipampela uyathi ba nequality nathi. Iyavela lapha isidisa ama-electric clipper nalamapilisi iPhone nje. Uyafutha. Ngeke nongishasha. Asishasha. Futhi khona umuntu onganibamba inkunzi daily. Sika phuthi ngekani. Yes, shasha. Now we cover letting that you must say what you ringa phala la kusho manje isishayilile nili 1 bitch kwaza wani vila shayila nili 1 bathuleka it's just oyitshele la ukuthi thina ukakhisana abuyele khisana Kanjani manje ngoba naye yami? Yini ngathi ekhala? Nkosi kusihambi for. Hayibo. Uyakabani? Because ngavusi. Ngishiye emotweni It's not like Sam's virginity, it's just a phone. Mrs. Shabalala and Mrs. Shabalala's phone. Hello? Sisi, wena ofonile izolo complain nge-electricity. Ha? Ugesi wami uyaflowa. Bona la, menge ngifonela. Ngithole i-business card esikhomeni sendoda yakho uVusi Shabalala. Ku-ward councillor se-ward 44. Oh. Bawufuna ne-comments zamadoda abantu uzozuthole nje ama-business card khona lapha. Ngicela unike uVusi ifoni ngakhona ikhuluma naye. Naw la phansi, bamdubulile. And by the looks of things, ngicabanga ukuthi ufile. Kozini kwenzakalani? Nansi ngolumi nginonela. Sisi, awungizwa. Ngithi angeke asakhona ukukhuluma ngefoni. Akasenayo impilo. Ngani? Yini? Hayi. Yini? Mtshele. Phela nami ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani Nkosi. Yini Nkosi? Nkosi kwenzakalani? Mtshele. Ubani bekafona? Nkosi ubani bekafona? Tshela mina. Uphi uVusi? Nkosi kwenzakalani? My friend mtshele. No. Uvusi kwenzakalani? Wenzeni uVusi? uVusi wenze njani Nkosi? Mtshele. Kancane Nkosi. Sokufuna kancane ngizwa lento ekhulumayo. Befisa Nkosi bekafona. Nkosi bekufona bani? Nkosi yami ngabe bekufona bani? No, ufonile wena uthanda lento ekhulumayo. Nkosi kuza kancane wena right. Uzoyehla lento lena. Nkosi fanele uphuze. Uzoyehla lento lena uzoba right. Nkosi